Izibongo zikaBhungane kaNsele, uBhungane wamakhulukhulu, uNdlube zamile endaweni ngoba zamile entundeleni kwaSothontoza. Msiki wezithotho zabalandakazi, kaze abalandakazi bazozila ngani? UBhungane wawubuza umuzi wazi, wawubuza umuzi kaMaluleka, wawubuza umuzi kaNomane. Isihlahla seshungu sebhelebhele siyagawula sewanquma amazembe, zembe lisemsamo kwamnxanga lihlahlela abazovela. Bhungane khawula abantu, awuseze wembatha ngubo, mvuno abantu njengamabele, bombatha ngubo. UBhungane ngalwa nankunzinye, zingona kumhlanganyela kuzwakale. UBhungane waginga inkomo inezimpondo, yathi semphinjeni yadla amalala, isihoho sidla silila, sililele imhlambi yabantu, yabo jabanqa mntakamphila. UBhungane indikinda indaba, uze waba indaba nakuzikhundlwane, uhalenyathi indlovu yakwamazibuko emaphumulo emanzinzinini equla ngayo emazibukweni, inkamsamlomo ungangazibuko umathuko alile njengomntwana, indlovu yakwamqada luphondo lunye elikhanyisela izimpondo ngambili, lingelengele ladla imithi yakwabhunga, wabulela umafuko bakwabo. Namhla akwabe ndaba zalutho. Sirbi,